Ngimnika isikhathi sani engahlali endlini engakwazi nokuthatha ubushanela ashanele. Indaba ungashanele ekhaya. Njenganini? Hayi awushanele wena uklini wena ufika wena ukhathele ugibele embhedeni ulala. Njenganini kanti njalo? Akukholeli phela ukuclean. Uyezwa ukuthi ihlaza kanjani lengane? Ngiyaklina phela zonke izinsuku. Nomzimba kumele uphumule nawo. Kufanele clean ba? Mina. Nikazi wendlu. Yes. Ngizamile ongamtholela ishelter akalala eminyango abakalala engadli cabanga uyena yedwa anginayo omunye umntwana uyena yedwa. I'm so sorry. Nashintsha ukwenza mase ushintsha ukwenza nje nokuyiphatha. Ukuphi uyayazi oyami uyayasiqalela akayazi anginayo uyena yedwa ngenzeni yini ekufuna ngishintshe mntanami ngicela ungitshele ngenzeni awumtsheli ngempela utshwala indlela yokuphuza kwehlisa awuphuzi wena angiphuzi mina into ekuphatha kabi ngoma ukuthi uyaphuza uyaphuza ingakho azaqoma umuntu omdala ngoba ngiyaphuza mina ngizobiyeka-ke mina utshwala ngizobiyeka-ke mina utshwala uzomyeka wena usibonele uzosuka kasibone uzohlala ubuyele ekhaya uzosuka ngihlale ekhaya ngihambe ngokuvakasha Cela uthatha le thuba ngibingelele mbukeli weBlack Life TV kusiqopho sethu sithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni Magasela namanje ke ngikweminye yemndeni esithe yasibhalela afisa ukuthi sikwazi ukuthi sisize ngeinkinga ababhekene nazo. Mina ngomlangeni Magasela neBlack Life TV umsebenzi wethu sikwazi ukwenza kangcono with pleasure. Njengamanje ngicela uthatha le thuba ngibingelele uSiso seduze kwami. Sawubona Siso njani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli weBlack Life TV uzisho ukuthi uba wakwabayi isibongo. Sanibona ngiyanibingelela igama lami nguphilile ngihlala eNtuzuma. Nginenkinga la sisi. Yengane yami. Ingane yami incane. Ithandana nomuntu engangifunda naye. Okuchaza ukuthi lowo muntu ungangami. Intanga yami. Mengithi ingane ngiyayitshela ukuthi ayiphume kulomuntu ngoba ngiyimazela izinto ezinzimbi njengoba ngangifunda naye nje esikoleni. Hayi ingane iluhasha dali isiyamthanda namazi ngiyakuchazela ingane neminyaka yakhe kanti una 18 very young uthandana mina namhlanje nginaminyaka o45 cabanga lo muntu le una 45 years lo uthandana nengane yami awukazi ukuhlangana naye umuntu lo uthandana nomntwana omkhulume naye mhlawumbe angisi sibuye siphuze naye siyahlangana umtsheleke ngimtshele athi ngiyakwazi ukuhlukana nalengane uyayithanda athi mina engasho ingane isancane ngathi mina umkhonyana wakwami unamazi angikhumbuli ngisho lokho yini wabuya uthinte yini ngiyayibuka ngiphuzele okusho ukuthi wawuyidlalela shuthi ngangiyidlalela ukuyibone leyo nto hayi wangithatha serious ke hayi ke abathanda usakipite nayo ingane na 18 iqedile yini matric iqedaphi ngoba ihlonga ndlebe lengane leli ubaba bayo vele hayi washona hawu shame sorry ngiyaxolisa ukuthi ngiyadlala owakashonanga wangilahla okay I am so sorry wahleki owangilahla phela mina mase ngikudabukela ngithi sorry kanti wena uzongitshela ukuthi phela ngisho kanjalo ebantwini ngithi washona kanti wangilahla shame sorry ayimazi ubaba wayo lengane awukazi uyitshengisa hawu umtshengisa kanjani umuntu ongakazi ayondla ingane kodwa phela yazi because ezinye inkinga ebhekana yabothola ukuthi ingane njengoba incane ayilazi uthando lababa yikho isithanda nomuntu omdala mhlawumbe ifuna ufather figure izothathaphi phela kodwa ukumtshela idecide yona sithanda ukuthi iyamthanda ubaba izombona yona ukuthi umuntu onjani usho ukuthi ngiyitshengisa ubaba wayo kubalekile kuyakuphoqa egcineni omushona imiphindi ithanda nobaba wayo njengoba ithanda abantu abadala angazi iziyisho futhi sithanda abantu abadala yona ikutshele la usenkingeni mama enkulu imaki yasenjani mina ngibona ukuthi right ukuthi siqale sithole umfana singayibizi ingane ekhona umfana ngifuna ukumgive ulala kanjani ingane angayizala angazi ingane angayizala yena ngingayizala phela lengane ihlazana idelelani ihlala khona ihlala kamfana ibuya meyithanda ibuya ilala emntakwethu ayikwazi nokushanela kwalomfana ngeke phela ayenze lutho mengakwazi ukushanela izoba umakoti onjani ongashanela usumfana ngoba indoda endala lena engangami sorry phela untanga wami mina nje kodwa ke ngiyakuzwa ke lokho kushoyo ngicela wehlisa umoya dadewethu into engizoyenza ngizocela ithimba ukuthi sizame ukuhlanganisela simthola ubhuti abe khona ayiphawulele sizwe ngayo ukuthi isiphi izathu sakho sokuthathana nengane incane even worse classmate wakho
Emva kwalokho sobe sesiyibiza-ke ingane. Angazi nje ukuthi ihlaza-ke mina ingane ezihlaza ngizwani nazo wema. Mhlawumbe ngeke idelela mina. Oh hayi. Ayibadelela abantu bangaphandle. Ngicela ukuthi mengihamba mina ingabisakwazi ukwenza lokho mikubona mina ingaphinde nje kudelele. But ngizokuzama nalokho kodwa ngibona ukuthi inkinga zanamhlanje ozingidonsa ubra ngazi ngizophila kanjani but ngizozama ukuthi ngibe nosizo yeso. Ngajabula sisi. Sorry Sithando. Bukele Black Life TV uyalizwa-ke nawe udaba sisechaza udaba lakho ukuthi unengane na-18 years ethandana nomuntu ongangaye wayeclassmate wakhe enumanzela iy'nkinga into ey'ningi lo bhuti. But into engifisa ukuthi siyenze azame ukuthola ubhuti sizwe from him ukuthi isiphi isizathu sakhe sokuthi athandane nengane angayizala. Angifuna umosha isikhathi ukuze sikwazi ukuphinde sithole ingane asiqale sithole ubhuti. Mina uMlangeni Magasela ngiyomlanda ubhuti. Bathi siyawushaya kwamakhelwane bajabulile kungakuhlangani yebo khona kubuhlungu kunini uzama ugembula efonini ekhasino uma uthi udlala ibhanoyi livele lindize noma liphahlazeke lingakasuki icwile kanjalo ke imali yakho sekuyisikhathi sokuthi kuphele konke lokho sondela Black Life Traditional Pharmacy uthole ibhodlela elihamba nesiwasho ikhombo yodumo kuphela amathunzi amnyama kuvuleka inhlahla zakho uma ngenelele Clever ubuye nayo izwa lemali uthole le combo ke kulula kumele ukwenze faka iorder namhlanje ku 062 219 7748 umsebenzi wethu ukukudilivela wena mawufaka iorder noma ngabe kuphi maqumba nomhlaba Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back mbukeli we-Black Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Myself Mlangeni Magasela ngibiza usisi-ke wasebeka udaba lakhe eThekwini ukuthi unenkinga unendodakazi ena-18 years angekho happy ngayo ngenxa yokuthi izwana nobhuti ayifunda naye. Ubhuti ayifunda naye nangeduze kwami. Cela ukuthatha leli thuba ngimbingelele bese ngiyamcela ukuthi azisho ukuthi uba wakaba. Then ngizobe sengimbuza imibuzo engicabanga ukuthi ibalekile ukuthi umzali akwazi ukizwa for ingane yakhe. Sawubona njani? Sawubona njalo no? Ngiyaphila bhuti wami. Siyaphila. Ngicela ubingelele umbukeli uthi sawubona bese uyangitshela ukuthi uba wakaba. Okay, singiyabingelela ubukeli Black Life. Mina ngosibonelo wakwamajoli Sibonga. Ngisuka into ezweni. Okay. So Sibonelo, cela ungitshela usisi ubeka udaba la eThekwini ukuthi wena ujola nomntanakhe ona 18 years. Ingabe kuyiqiniso lokho? Hayi cha, nginjalo. Uyamazi kodwa umntanakhe? Umntanakhe ngiyamazi. Uba igama lakhe? Usibahle. Usibahle? Yebo. Oh. Ubekhuliswa yimina nje esafunda isikole hamba nami ecrash. Bengimazi ngaloko nje naye ngazi nje ngobaba wakhe omncane. Oh. Yebo. So ayikho indlela ukuthi wena ungathandana nalo mntwana? Cha, ayikho indlela ongathandana naye. Ngimthatha njengengane yami naye. Unawe wena umuntu obambisana naye mhlawumbe? Kwaphela le lokhuzane iyahamba. Okwamanje bekhona kwaba nalowo hiqi ngoba uyazi ukuthandweni. Yeah. Kwase kuba osekhethe ukuba athathe indlela yakhe ke naye ahambe. Oh, nahlukana. Ngasala ngendlela engisale ngayo. So single nje happy lapha ngikhona na. Khona la ukhona. Yebo. Okay, ma. Yebo. Nangu bhuti amkhumbuze ukuthi yini enze usucacusana nengane yakho. Uyakhumbula Sibonelo wena ukuthi wena mawufike kwami sifike sihlale wena emva kwaloko menginyamalala wena yanyamalala nengane. Ngakubuza ngayifica kwakho ngelinye ilanga ingane yami wathi wena ibizofuna imali. Kuloko kuchanga ngeze ngiphike ingane yakho bengikhonzile njengoba wazi nami mangisekhona. Sishonile yini? Isaphila. Oh, njengoba isangikhonzile namanje. Oh, ngiyabonga. Bengithi manginaye sihleli kwakhe siyabantu abanokushaya ke naye. Nengane nayo uma ngane. Okay. Siyahlala ke naye shaye ingane yafika izodlala nami kodwa manje egcineni angaze nginotice ukuthi khona akunotisayo ngami. Yeah. Ingane angithandana nayo angaze futhi ngathandana nayo. Phela ngiyikhonze njengengane yakho. Abantu ojwayele ukutshela nabo wena Sibonelo mfethu bangakanani? Bajwayele ukutshela amathi ukhe awuzi kuona labantu abakhulile nje. Abantu abakhulile. Uyazi nje intombi yakhe? Angiyazi mina intombi kaSibonelo. Angiyazi. Njengikutshela uthandana nengane yami angimazi ukuthi uphikani. Akahlanye kodwa angithi uyamazi. Angihlanye vele. Akahlanye ukuthi ngiyamazi. So ngeke aqambela amanga. Azabize namakhamera abhalele kaBlack Life. Hayi kona kuloko nami ngeke ngathi ngimbheke kabi. Mhlawumbe indlela naye besola ngayo. Kodwa nje ukuthi uyazi ukuthi mina nginabantwana abaningi. Unabo abantwana? Nginabo abantwana. Baningi impela. Kanje ngoba naye ngasesikoleni ubeze ukuthi okay amantombazane bengumuntu okhonze ngidlala nawo. Bengayena umuntu ongamgami kuona. Kodwa nje umuntu esilisayo ngiyamazi umuntu esilisa uhamba
agcine sefike kuphi. Oh, usho ukuthi unobuchama like. Ngeke ngize ngisho njalo ukubona kwabo kodwa ngeke baye bethokoze masindawonye. Musundawonye. So ngiyenzeka noSibahle naye ukuthi wafila into efanayo. Ngeke ngize ngimphikele ngoba inhliziyo yaziwa umnikazi wayo. Yebo. But akukho nje unembezo okutshola ne2K una over 40. Awukhona ngoba kahle inhliziyo yayiphakele and futhi uthando aluyi ngokuthi uneminyaka emingaki. Usho kanje? Yebo, as long lo muntu ekuphatha kahle umphatha kahle. Uyambona usathandana ingane yami lo? Ningathandana naye. Ha? Kodwa angisho ukuthi mina ngithandana nengane yakhe. Ningathandana naye. Usushilo ukuthandana naye. Kahle engingakusho kahle eqinisweni lilonke. Ngenhlonipho nokuzehlisa. Udadewethu lo angivume nje ukuthi ingane yakhe ngayinikeza uthando. Ngesimanga sezinto ebizenza mangifikile ngihleli naye umawayo. Ubenzani? Awumtsheni ngani mina? Bengalula because bengafuna ukuqhatha nengane yakho. Nakho sesichathekile ingane na 18 ingane ongayizala. Nami ngathatheka ukuthi nami into eyenzeka iyaqala nami ngiphuzile. Ulala nengane yami umdala kangaka ngibe ngikwazela mfethu imkhuba yakho. Unengane ezu20. Kwase kuyisimo sasingiphoqa because imizwa okungona engifuna ukusho ukuxolisa nje nanokuthi akho kuxolisa la. Bengifisa ukuthi mina ekhamba lesikhathi ngikwazi ukuthi ngizolungisa amacala ami kuwena. Ha, usuwayihlawula le ingane zakho othe nazo eningi. Bengizama ngisahluleka ngaqedwe. Kodwa ngeke uhluleke ukuzokhokha amacala engane. Ngize ngihlule ukukhokha amacala. Hayibo. Ingane ayibalekile, intombi ebalekile njengamanje. Ibalekile na njengomawazi ngoba yena sengithatha njengomawazi. Ifirstborn yakhe ina 21 indala kunengane yami. Cabanga. Kodwa uthi ingane yami izoba umama einganeni zakhe. Senithanda nesikhathi esinganani noSibahle? uSibahle ngicabanga ukuthi unyaka wesifolo. Ha, kusho ukuthi naye na 15. Maye. Na 15 years. Hayi wena ufuna ukuba. Hayi ngeke ngiyombopha Hayi ngeke. Awushithi ayikho indlela mhlawumbe singalungisa ngayo. Ayikho. Ngizolungisa amademesha ami. Ayikho, angifuni lutho lwakho, ayikho. Okay, unesho ukuthi ingane yakhe yafike emisa intombi. Anginayo ishow wena ongangitshela lokho. Yebo, sengisho ukuthi mina ngoba ngizokhokha la mademesha ngikhokhela nomunye engafika ekhona. Ngiyacabanga ukuthi ayikaze ifike kuwena ikhala ngasamthini. Uyangithuka. Okay, yazi nasenzeni kanje singaze simoshe sibonelo lento. Umzali angeke uze yabo nje ukwazi indaba zengane yakho futhi angazi ukuthi ngithini. Asingasimosha isikhathi. Mukelo Black Life TV asingapolisa amaseka zama ukuthola uSibahle abe khona la. Ngifuna ukuzombona mina uqobo lwami uSibahle lo jola no oneroti. Hawu kahle nekhehla Samenza umlando uSibahle. Welcome back mbukelo weBlack Life TV isiqopho sithi inkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Sisakhona la emndeni kweminye imindeni esibizile usisi kuwalichaza udaba lakhe ukuthi unondodakazi ona 18 years kodwa manje udodakazi akahambi kahle phambi kobuso bama wakhe. Sizamile ukuthola ke uboyfriend kaNdodakazi aphinda sakwazi ukuthola uNdodakazi. Ndodakazi sawubona? Yes, sanibona Black Life TV. Njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Ngicela ozivele nje musuthe sawubona Black Life TV amsho nombukeli umfakile lapha. Yebo. Igama lakho sithando? NguSibahle Gwala. Okay. Sibahle nangu uma wakade echaza udaba ukuthi wena manje uyamhlupha amchazele mafethi yazi uSibahle ungihlasimise ngomzimba. Sibahle ngize ngabiza abantu bama-camera nje obubona nje ngenxa yakho noSibonelo ngoba niyathandana. Last week uthathe zonke impahla zakho wayohlala kaSibonelo. Ngingobani ngoba uyaphika uSibonelo ugcine sevuma kodwa futhi ekugcineni wathi uyathandana nawe uzozazi azokhokha amademesha. Ungenzani mntanami ungenzani? Ngokukhulu ukuthi soba nokuhlonipha mzali. Akho into ebuhlungu manje usungilandela ama-camera bekuyini usihlale sothuni mase bathatha neSibonelo sikhulume. Awuzwa. Solution ngalokho. Izwa nje umbuza ngoSibonelo umuntu omdala. Angithi mawulama lapha endlini umbiza ngobaba uSibonelo. Mangabe manje usumbiza ngoSibonelo usumbiza ngegama. Ingoba vele uyazi ukuthi indoda yakho. Cha mina umbuzo ngibuza ukuthi bekuyini ukuthi usibize sikhulume sonke kunokuthi ulande ama-camera manje mhlaba wonke uzobazi yonke indaba ngami. Ngibona ingasi iwona ama-camera right ke mhlawumbe uzoshawa amahloni uyeke lento yakho naleli khehle lidala kangaka. Kanje apha sengihlazekile manje. Kulungile hlazeka phela ngaza nami sengikhathele. Ubona kuyihlazo lokho kujola nomuntu omdala nginawubona lokho ama-camera kuyihlazo. Angiboni kuyihlazo. Ngiqalile ngithandana nobhuti. Senthana isikhathi singalanje mhlawumbe ngibuza njalo. 4 years. Izwani. Ngiyamthanda. Hayibo.
Siyabazi kunzima oqala ubaba angimazi. Wow. Angimazi nokuthi uhlalaphi. Kwamama kuthiwa ngiphume ngiyombheka ngizombhekaphi ngimazelaphi mina. Ngizomtholaphi. Yini engakwenzeli yona? Lona bekhula hlala kufana ukuthi angazi uchaza ngithini. Mfana uthi ubaba wakho. Befana ukuthi ubaba bayangihambisa mhlawumbe uma ngise crash angilande mhlawumbe ufike nasendlini methole amatoholo asetohoza afike angiphathele izinto kube mnandi. So mfana ukuthi ubaba wakho. Befana ukuthi ubaba wami. So kusho ukuthi ube ubaba wakho uma ungaphinde ujole naye. Hayi kanjalo. Kanjani? Phela lento echazayo uyazi uthini? Engasaphela nje uthando uliyazakhela lona, kuyazenzakalela. Phela ufana, umuntu uma usomfanisa nobaba wakho ufanele umthathe njengobaba wakho, umtreat njengobaba wakho, awukwazi ukuthi wenze beyond that. Kanjani asabha sekuvele kwenzeka. Namntwana? Cha anginayo. Sibonele uyenzeni ngane? Engiyenzanga lutho kuwe ukuthi nje indlela nje enami engayibuka ngathatheka ngayo nangendlela nje ngikhule ngiyikhulisa ngayo. Ekugcineni ngabona futhi ekwenzeni kwayo ukuthi lengane mhlawumbe ekuhambeni kwesikhathi kube ngendodana nomfana ngabe ngimthathela yona. Waswabona kuwe no right. Ngabona i-guidance yami kuyona ukuthi ngendlela engigade ngayo nangendlela engibuka ngayo ingane ezenza ngayo ngaphandle. Abafana badlala ngengane. So nami ngabona ukuthi lengane ngoba ikhulele esandleni sami angithathi nami njengomntanami kodwa idlale wena. Ngcono iphatho kahle yimina kunokuba idlale mina. Njengoba ngiyiphethe kahle namanje. Ayikazi ifike uma wayikhala ithi idinga something uma waye kodwa akayibuza ukuthi isebenzaphi. Imake mfethu esikoleni kum kanjani? Matric story? Hello to Atropaz. Atropaz high school? Yeah. Kona matric June. Ithini into utopatselani? Ungaphela nekhodi. Yo angazi basavuma ngona. Uthi esikoleni? Angazi. Ungashona Sibonelo ukuthi angiyibuza ingane yami ukuthi isebenzaphi. Angithi lengane iyahola u350 mina ngisuke ngiyitshela ukuthi mayithengela izinto uthenge ngo350. U350 yanelani le grocery ujwayele ufika naye. Hayi phela umzali mobu uyibuza singane ngena kanjani egrocery isathephi ingasebenzi. Usho uzimina umuntu omubi la. Azange simuntu. Wakwambuza uma wakho uthi ubaba wakho. Ijwayele ukumbuza vela athule. Azibe kubalekile ukuthi umtshengise ubaba wakhe noma kuthiwa wena wakushiya kodwa ungavumi ukuthi ingane ingabe nabo ubudlelwane nobaba wayo. Chaza ukuthi ngoba eqoma ikhehle lidala kangaka ngoba ubaba akamazi. Angisho lokho kodwa kuyazenzakalela mhlawumbe abantu ukuthi mengakaze abe used to that nabanye abesefuna ifather figure endaweni errong. Ngivesane yazi ngicabangeni ungamtshengisi lo ubaba wakhe. Ubaba wakhe uyisibotho uthatha inkinga uzoyifaka endlini uyisibotho akasebenzi kanawo namazinyo. Ambo yabona kubaleka usibotho usho ukuthini ukuthi ayina mazinyo usho ukuthini ngeke akwenzele lutho. Wazi umzali ngizathi ukulala ulambile. Angaze ngilale ngilambile. Angithi ngizama ngayo yonke indlela. Beside lokho uthi angilali ngilambile inani nje ukuthi phela nami ngingani ngintombazana kumele ngizazi imvelaphi yami kumele ngibazi abantu esikhaya kumele ngizazi ngiqhamukaphi inkinga engaka phela inkinga lezo mina inkinga engaka ngikwazi umndeni wami hawu ngakutshengisa nje anti bakho basezangani anti abasholutho awena indaba ungayiko anti wakho bobuza baba uyobuza ubaba wakho lo mfunayo abamfuni kwayibona abamfuni yima manje uyangidida ke sibahle ubaba umfundi noma uyamfuna ngiyamdinga ubaba usho ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi ngihambe ngiko anti kubona bengayixanga ngami mina ubaba wakho yena kube nayo uyathanda ukwazi ngabe uyeza kumina azokufuna akakufuni uneshwe ngakanani ngiyazi uneshwe ngakanani ngiyazi okay makasibahle wena ngoba uyabaza uanti bakho hamba ubuza uanti bakho ukuthi ubaba wami ukephi uhamba uyibonela ubaba wakho lo ngenamazinyo ayikho inkinga nangalapha yindaba ebhlungu lo ngoba uyabaza uanti bakho noma bangangakwenzela lutho kodwa wena into oyifunayo ubaba wakho ukuthi uyibonela azanelise sibonele ukuthi kubhlungu ngabo anti bakhe ngeke ngithi bonke oyedwa wabo bese nakuhlangana naye nasemotofweni ngimbuze naye athi uma wakhe uthini usibahle uthi ubaba wakhe uphi angithi bona batholana eqaleni shuthi umama ufanazi ubaba wengane uthi kuphi uyamazi phela ibona lo mshoyo ikona ke lokhu nami ehlaze ngihlupha ngakho ukuthi mina ngiyahlala nawe uyabazi abantu bakini kodwa mina ubaba mangimazi kodwa ngoba ngisasandleni sakhe sifudumele ngifila nje ngathi nginobaba unayingane intombazana sibonene yebo ingane amantombazana enginazo inamnyama ngakhe eyoqala endala nje mhlawumbe endala no 12 years na 12 years mingaba na 18 ijwele nomfana na 47 umimthanda hayibo kodwa uma engadlali ngayo ngoba ngasho mina ngithi ngingathandani naye kodwa makuyiyona ethi yamthanda ayikho into engizoyenza anginalo ilungelo ukuthi nawe understand ikhungaboni nama angazi
Shuthi Sibonela uyibona into errong wena kule nto oyenze enganeni yami. Ngingasho ukuthi ngiyayibona cause ngamthanda e-underage. Ha. Kodwa uthando lase lungilawula lithi akungabe sengathi ingane ngiyuzile. Akakuhluphi Sibonela akachithi? Lutho angihluphi ngiright Akaphuzi. nje happy. Uyaphuza phela ngaleso sikhathi kodwa njalo. Ya nawe sengiyakubona usumdala manje uma ukhuluma nje ulimi lakho liqondile mina nga-18 angiyikhuluma lento ekhulumayo. Uhlaza. Phela ngikuthanda nomuntu omdala manje Uhlaza. kakhulu. Ngakona bahlaza. Isikole kodwa mina sibalekile anginandaba nomjolo wakho ngiphatha kambe ubuya mhlukumeza uma wakho. And enye into uma kubalile ukuthi uwazi inkinga eziningi zasibonene And ngiyazazi. Cha, singakazi. Test. Awuconsider lokho nihambe no test yeso. Khona uzozazi ukuthi ukephi wena ayibomfethu kusa-eli kabi sando sami 18 years. Buka umntana muhle kanjani? Fethu. Udlala ikhehla. Fethu. Ufana nobafuzi mabakho noma ufana nawe? Ufana nobamwayo. Lokho alamazi. Ngiyabona. Mayilithanda ikhehla. Abafuna ubaba wakho yeso. Go and bakho. Khona uzokhululeka. Emva kwalokho ngicela uphindele esikoleni next year. Ethi namtete naye kumana akangisize sibambisane simfuna ubaba. Mina babakho ngiyamazi usihlalaphi. Ubungasho ngani usuyamazi? Ha benqene. Angithi ngiyakutshela ukuthi uyinkinga lo yamuntu. Kusho ukuthina phela inkinga. Kusasa yeso uzomhambisa kusasa. Uzwileke. Ngizwa kahle. Kusasa uyobona ubaba wakho. Mengasangihambisi kusasa. Ngizokuhambisa. Namba yami yeso. Ngizokushiyela sibahlezi namba yami. Yebo ngiyezwa. Ungifonele mengayanga kababa wakho kusasa yeso. 2 ngicela uphindele esikoleni next year. Yabo uma uhamba ufunda wabona ontanga bakho uzobona ukuthi ubaba uSibonelo wafanele labo ubaba uSibonelo kuphela hayi kuphela. Angabi oyakho. Uzothuna 25 una 26 wena uzobona indoda ena 70. Ave sokuhleka. Hayi uzobele ngasekholo akhothanda hayi wena bhayiza lokuthanda. Hayi abhayiza saswami khuleka. Uma nami ngasavuma Wena ngiyeke. mekholo wena njengamanje Dawi awuyazi yonke lento oyenzayo. Wena ngiyokubopha nje. Ayikho sando sami khuleka. Angijaji ayikho. Angifuni futhi mina ukunderstand. Ukuthi uyamthanda. Bese ngiyamthanda. Lungile-ke sando samfanele umthando ubaba vela umazi awulazi uthando lababa. Okwamanje mina ngifuna uyofunda yezo. Hamba ufunda indaba kaSibonela ngikurabheli bra wami. Nizobona ukuthi nenze njani. Mekuthi nanidalelwene vele kudala kuthiwa abantu babethandana beshayana ngo how many years it's okay. Mokuthi ufuna ukuyibambela nawe ekhehla lakho linoshukela musu na 30 it's okay. Ukhona uSibonele leso. Mina ngifuna ukujaja nge-relationship kodwa leyo nto ngifuna ukuthi ngizokuchazela ukuthi uma ngakho uyamhlukumeza ukuthi wena uzwana nomuntu ontanga wakhe ayimphathi kahle ngoba umuhle. Yabo nje mfethu i-future mfethu iningabe into ezikuphathela kunobhuti abahleka angisho ukuthi kabi bhuti wami ngiyasho ukuthi nawe ngoba wabathola usisi abahle abangangawo usakhula. Nami ngicasima deserve ithuba elinjalo ukuthi athole abantu experience abantu abangangawo nabantu abacishe balingana nawe ukuze nawe uzokwazi ukuthi ukhuthazeke uhambe ufunda ngoba ntanga bakho baye ema-varsity manje. Yebo ufunda bese siplanile vets next year Asesiplanile. Bese niplanile noSibonelo? Yebo. Mina ngingazi. Phela ngeke uye college ungenawo matric. Mina e-college nokwenza Vets. Uyofunda lapho. Unanama option dala ave hlaza lo mntwana. Hayi. Kodwa kuyazama ukuthi uyakuchazela. Wathola ukuthi ufike udlile. Awuzange ufuna umnikeze isikhathi sakhe. Ngimnika isikhathi sani engahlali endlini. Engakwazi nokuthatha ubushanela Chanel. Indaba ungashanele ekhaya. Njenganini? Hayi awushanel wena uclean wena ufika wena ukhathele ugibele embedeni ulala. Njenganini kanti njalo? Akukholeli phela ukuclean. Yezwa uyazi ukuthi ihlaza kanjani lengane? Ungaclean zonke. Ngiyaclean phela zonke insuku. Nomzimba kumele uphumule nawo. Kufanele clean ba? Mina. Nikazwendla. Yes. Ngizamile ongamtholela ishelter akalala eminyango akalala engadli cabanga uyena yedwa anginayo umunye umntwana uyena yedwa. I'm so sorry. Nashintsha ukwenza mase ushintsha ukwenza nje nokuyiphatha. Ukuphi uyayazi oyami uyayasiqalela akayazi anginayo uyena yedwa ngenzeni yini ekufuna ngishintshe mntanami ngicela ungitshele ngenzeni. Awumtsheli ngempela. Utshwala indlela yokuphuza behlise. Awuphuzi wena? Angiphuzi mina. Into ekuphatha kabi ngoma ukuthi uyaphuza. Uyaphuza. Ingakho azaqoma umuntu omdala ngoba ngiyaphuza mina. Ngizobiyeka-ke mina utshwala. Ngizobiyeka-ke mina utshwala uzomyeka wena uSibonelo. Uzosuka kaSibonelo uzohlala ubuyele ekhaya. Uzosuka ngihlale ekhaya ngihambe ngokuvakasha. Ya mhlawumbe uyabo iyenzeka-ke leyo nto mngana mechazelwe. Bengekhiphisa ekhaya uyabuya ekhaya uyidrunk umzali ingane yaphoxeka igcina ibalekisa inile ngiphekile ukafike yini ngingaphekile usibahla akalambi. Ngenza konke
akasweli lutho. Mfethu. Ngiyazanzana. Ikuphi-ke ngokuthi nje mengabe angihambi nokuhamba ngiphuzele endlini ngoba sengimdala. Yeah. Angifuni abangani bakhe bangibone ngihambe ngilaphuzele Noma emgaqweni ngasibahle, ngidakiwe yizwa leyo nto. ngiyakuzwa. Kuthiwa ngiyeke utshwala bami-ke futhi manje. Indlela ophuza ngayo noma mhlawumbe usungehlisa-ke. Ube nensuku athi hayi usuku nosuku niyaphuza usuku nosuku khona ikhotholala nawe usuku nosuku. Kanjani? Ngisuke ngomile. Usuku nosuku uyoma nje usuku nosuku. Iy'nkinga ay'ningi awuzazi inkinga abhekane nazo. Ilani enkulu-ke futhi ile yabo. Ngeke ungaphuzi ngempela Bengaphuzi mina. Nginale nkinga enginayo. 47. Usaphuze every day. Hlukana nayo zombonzo beka utshwala. Ngiyaqwasha ebusuku ngihlezi ngicabangana nawe. Angikwazi noma ngithestile mina usibonele ngiyazazi indlela zakhe ukuthi zimbi. Yebo Indlela ayihamba ngezikhathi zini hayi manje. Yebo ngale ngikwenzile kubi. Kodwa umuntu unesikhathi sokuthi ahamba ashintshe. Ashintshe usushintshile. Njengamanje ngiyazibona nami 100% ekushintshile. Ikushintshile le Ngoba angazi ngikhalise. Hayi Ayikazi ngibambe nomuntu wesifazane. awuchithi. Ifoni yami ihlala kuyena. Kodwa angisho ukuthi uyayiphenya. Lazenze njani? Ihlala lapho. Sibonelo mina ngiyakuthanda. Asiyisupport le ngane ngoba wena wena inhliziyo yayo. Kulungile. Ayiye esikoleni le ngane. Yebo. Ayimtholi ubaba wayo. Ngiyavumelana nakho konke. Mhlawumbe ngalokho umiyaya esikoleni ngiyazi izosimisa e-varsity izobe sibona ezinye izinto ngenye indlela. Izokushiya. Mina Musa phela ukusho kanjalo uzovela abone kanjalo angabusayisizi. Kanti unjani? Kanti ukushiwa kangeke ngizikusaba. Angisho ukuthi ngiyamphushelela kulokuthi angishiye. Ukushiyo kaNombani. Angangishiya mhlawumbe ukukhona bengakakubuki. Nawe ujola naye una 18 awusamkhumbuli nomkhumbulo. Angisamkhumbula. Nayizwa ke ngiyakuthanda mina sibonele ubuhlaniphile. Asenzeni kanje bro wami support le ngane iphindele esikoleni. Ungahlali nengane kini engafundile. Yebo. Bese uthi wena uyayinakekela kona ukunakekela umuntu umnakekelo uyamsupport ukuthi impilo yakhe ibe ngcono kusasa. Cha ngizonze njalo. Thank you so much. Ngiyakuthanda umuhle yeso. Phindele esikoleni uma sozama ukukhuluma naso umtholela ilokho uzocwepheshe ayi-rehab uzoba right ekhaya uzoba right. Ubuye ekhaya noma ungatshela ngisibonela ngithi uyangizwa manje uthi angisa against ihrotman lakho hlala naye kodwa ungahlali kubo uhlala kini. Uma uzozama ukwehlisa sithandezwa. Thank you so much. Uzobuya kugela azohlala ekhaya. Sizosebenzisana ke yabo ukuthi abuyele esikoleni mami yeso awuphinde ube proud and also ungakhohlwa ukutest musu ready god uzama ukukhuluma nodokotela nonesi lapha eclinic khona uzozazi status sakho wazi ukuthi uyinakekela kanjani uyaphambili lezo. Hayi ngoba ngisola usibonelo senzele isicimele ligama lokuthi sesimazele izinto eziningi yayizwa leyo nto. Sithando sami I am so sorry ukuthi ube nengane na 18 ingane intombazane mfethu avincikisela ivele isuke nje uthana nomuntu osekhulile kulungileke ngoba bathi bayathandana asisho ukuthi abathandani kodwa kabuya azohlala ekhaya angahlali nomfana engashadile ahamba esikoleni futhi yabo we'll take it from there. Is that okay? Ngiyakuzwa lokho Dadli ngiyakuzwa konke lokho. Ngithi mina mengiyeka utshwala uzobuyela ekhaya ahlukane nosibonelo. Yebo. Sibahle. Ngiyakuzwa. Hayi phela Uzokwenza njalo. Uzohlukana nosibonelo ubuyele ekhaya? Yebo. Yebo. Okay. Ngiyabonga. Mina ngiyazi ukuthi abantu abazonisiza kakhulu ocwepheshe ikakhulukazi wena mano nondodakazi. Ubhuti uhlakaniphile ubonakala umuntu nje ekwazi ukuyibona zonke izinto zakhe ezicacile yabo. So because sina zela umndeni so njengoba wena kundodakazi wakho ngicabanga ukuthi nayidinga i-family counselling yabo and then ngithola ama sessions ambalwa uzobona so lebe silandelela ke sothola ukuthi isimo sesikanjani. Engiyifisayo ukuthi njengoba kunyanga nje ku-November manje saku-December ugirl next year akaphindele esikoleni athole matric wakhe. Uzosimusa na 35 sixoxe into ayenza na 18 ngekuyikhona. Esikoleni man. Akasifuni isikole lo mntwana. Uzoya e-college phela. Angizozomsupport sibonelo. Mina into engifuna kunandaba ukuthi uyofunda phezulu lonke uzoba no-matric wakho bese uyahamba e-varsity. Is that okay? Ufisa uba yini musukhulile? Social work. Buka nje mfethu. Alikho i-social work elingalaleli tshela. Ngoba phela ikwazi ukulalela abanye abantu ungakwazi ukulalela kwawena. So ngicathu uzongilalela. Cause into besesiplanile naye ukuthi ngoba ngombona ngathi umuntu osinqekaza ukubuyela esikoleni uhlala ku-deskini. Singabuza ukuthi okay how about ukusupplement? Akazange abe nankinga nalokho. Cause into ebeyilwela ukuthi athole matric wakhe. Uzakwazi ukuqhubeka. Cause ngafa mina kusasa. Ngisho impilo yakhe istakile. Yabo. So nami ngimfisela okuhle. Nokuthi indlela yakhe ikhanya. Siyabonga. Kuze ngelinye ilanga naye uma wakhe azoba proud ngaye. Yeah. Yebo noma abuya khale ngokuthi
ngiyathanda ukuthi ngibuye ngekhaya ngiyovakasha. I-problem labantu besilisa babuye behlale noma. Nawe kungasalesi abantu besilisa la ekhaya so kwabangani bami anginayo asabadingi asabadingi ngangithi usibonele umngane wakhe ephuza la ekhaya hey wasasingani yami abaphume nje abantu besilisa hamba ngiyeke bakhiphe ngizobakhipha hayi bakhiphe ingcono usibonela azange ayirape abanye bayirape izingane usibonele uvele wayikhohlisa uvele wayitshela usiyayithanda hayi ngizobakhipha yeah ngiyakuthembisa sisi ngiyabonga mina for isikhathi sakho yezo and ukube social worker ngiyafisa ukuthi kuhlezi kusekhanda lakho umsebenzi we social worker omkhulu kabi fanele ukwazi ukulalela abantu ukwazi ukusiza abantu so nawe ufanele uqala usifuna usizo ukuze ukwazi ukusiza abanye abantu abalandelayo yezo ngizwala are we okay yeah okay but wami ngiyabonga kakhulu isikhathi sakho yezo Ngiyabonga mina. ngicela abantu msupport umntwana njengoba usho ukuthi uyamthanda okunye angikwazi ukuthi ngikuvale uthanda ngikwazi ukuthi ngithi abantu abangathandana anginayo right okwenza lokho Yebo nami ngithi ayangixolise nje nami kuma kona sengimbiza ngoma cause usewumamizala kodwa uyibona uclassmate wami ngimbiza ngelinye igama lamachama asesikoleni ngimkhumbula ngalo lo gama kodwa bengathanda ngimbize phambi kwengane zakhe ngoba nazo wahamba zimbuke ngenye indlela kodwa nje cha hayi kuko konke lokho unegama elingekho right ngiyafisa usibuyise nje le relationship yami naye hayi qala uhambise ingane esikoleni uyibuyise ekhaya sobuye sikubone lokho okay hayi cha kezwakala Sandra Sam thank you so much for ukuthemba okay sisi ngiyabonga nami njengoba izwela ke mbukelo Black Life TV usisike ingane ifika libe kudaba la kodwa kuyathembisa kona mabuka umntwana ukuthi ngiyazi nami ukuthi uma ngabuyela esikoleni uzoba expose into eziningi bese yabona ukubaleka kwakho ukuthi afunde and also engikuthanda ngayo ukuthi uyayibona ukuthi ufisa ukuba yini in the future ufuna ube social worker so lokho requires her ukuthi akwazi ukuthi ayithande ayilalele ayihloniphe aphinde futhi ahile ukuze akwazi ukuthi asize nabanye abantu ubhuti he is so humble uvele wadlala ifather figure wasuka lapho afuna ukudlala ini i-husband figure emntwaneni ona 18 years angimjudge ke angikujaji nami ukuthi nehrot lakho kodwa ngithi mu nehrot at least uthole musu no 25 26 27 uyabo ayi 18 ngibona ngathi akazilutho lo muntu kodwa ke it's not for me to judge Mlangeni Makasela ngiyanthanda ibhadi bafethu ngicela ukuhamba ngidede inkundla please make sure you do the right thing subscribe like and share commenta I'm out